Ngikhule ekhaya elifudumele. Abazali bami bethandana. Kumnandi nje endlini kufudumele. Ubaba bekade enenkampani, inkampani enkulu kakhulu eyenza imali, eqashile abantu abaningi, iy'nhlobonhlobo zabantu, ubulili obuhlukene, ngisho nama-race ahlukahlukene, ngoba ekhaya besiyigwili kakhulu. Mase kuthi umana-ke yena umsebenzi wakhe bekuwukuthi nje adle imali kababa, a-enjoye imali yendoda yakhe. Bekayi-housewife, efike emini idla imali, mase kubuya ubaba-ke emsebenzini isiyamsapotha. Mase ngikhulile-ke sengenza unyaka wesibili e-university. Uma wangitshela ukuthi sizothatha i-trip yabantombazane nje, i-trip yami naye. Sihambe-ke futhi bafethu, sahamba nje sekuntambama, sahamba kwaze kwahla kwahwalala kwabe yisebusuku. Hayibo, sahamba imigaqo yaze yaphela, sasangena ku-off-road. Masiyaphi? Hayi, siya ku-special destination mntanami, uzobona it will be all worth it. Mangabe usufika khona vele ubumnandi buyahanjelwa mntanami. Ungalokhu nje ufuna le indawo zeni lezi glamorous. Ngikise bumnandini bangempela-ke namhlanje. Mesifika lana kunendlu eyakhiwe iyisikwedlanya sisona, kodwa uyayibona ukuthi indlu eyi-traditional le engathi nomndumbe nyana. Ngaphambili inesicabha esibomvu engathi nje siyayivulekela, ngazi sivulwa kanjani. Mase kuthi ngemuva ivalwe ngembalabala, imbala le yezangoma. Mase kuthi khona lana egcekeni lakhona kunewashingi enekiwe ebusuku. Mase kuthi futhi la egcekeni kunamabutho nje alokuthi pheshe. Mase kuba nomuntu wesifazane oculayo phambi komlilo. Uyadansa lo muntu wesifazane, uyagida, uyambona ubhekele, uphethe ijuba elimnyama la ehlombe. Uney'nwele ey'phephukayo kodwa umoya awukho. Angazi ukuthi ipheshulwa yini le y'nwele zakhe. Into ayigqokile ngathi zamasaka athusayo, awi-understand nje lezi zinto. Lo muntu-ke mase yakhuluma athi ubukeka ethukile, enovalo, engazi ukuthi kwenzakalani. Animbhemiseni. Ngithe ngibona kwase kugijima amabutho akhe aphethe ezinye izinto engathi ziyimpepho, bayibeka la phambi kwekhala lami. Ngathi mengihogela ngazizwa nje ngidiyazela, ngingasesimina. Ngihlale-ke bafethu la phansi, ngididekile nje, ngiyayizwa yonke into ekhulunywayo, kodwa nje ngididekile, nginamnamu nje ngathi angisasimina. Ake iyaqhubeka-ke le ntokazi, yacula, iyakhuluma, masithi mawakhe mtshele iqiniso lonke, kwamele alazi iqiniso. Hayi, ingqondo yami yabona ihamba nge-slow motion, isazama ukuyibuza ukuthi uma ungitshelani, yabona nje ngizama uku-analyze, kodwa manje ngikwesinye i-slow motion. Aqale kuma angitshele, ngiyaxolisa mntanami ukuthi ngikulethe kule ndawo ngokuqambela amanga, kodwa mntanami ngize la ukuthi ngizokutshela iqiniso, ngikutshene lonke iqiniso, ngingashiyi lutho. Iqiniso lani uma la akhuluma ngalo manje? Aqale kuma angitshela ukuthi mntanami, angichazele nje ukuthi bahlangana kanjani nobaba wakho. Ekuhlanganeni kwami nobaba wakho, ngahlangana nobaba wakho eyizamela bandla, enomfutho, enamandla, ezama ukuqala ibhizinisi. Kodwa ibhizinisi lakhe bekade lingahlangani kahle, bekade lingayenzi imali. Ngimthanda ubaba wakho, eyilento le engiyifunayo, enothando, emnene, enenhliziyo enhle. Ngase ngizalana-ke mntanami behind iback yababa wakho. Ngazomcelela amandla la enkosazaneni ukuthi ibhizinisi lakhe lihambe kahle, lilethe indathane ney'nkumbi zemali. Ngempela-ke ibhizinisi lababa wakho mntanami layilethe iy'nkumbi zemali. Kodwa la kubuhlungu khona, ubaba wakho bekangazi ukuthi uthwele, ngoba bekuwumina engimhambela ngemuva ngenze zonke izinto ekumele zenziwe. Lezi yena ekudinga ukuthi azenze ngimenzise. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uma aqhubeka angichazele, mase yaqhubeka kuma athi mntanami, manje lesibophe engasibopha lana, sesiyakhuluma, siyasho ukuthi ubaba wakho seyiphelile iy'nsuku zakhe zokuphila emhlabeni. Kuzohamba adlule ubaba wakho emhlabeni. Manje wena njengegazi lakhe elisondele kakhulu kubaba wakho, wena onegazi lakhe, kuzomele kube wena othatha intambo mntanami. Hayibo,
ingqondo yami yamunyunga manje icabanga nge-slow motion. Ngithatha iy'ntambo kanjani manje? Uma angitshela athi yabo lama-powers akubaba wakho, mesibuya la uzohlala isikhathi esincane ubaba wakho adlule emhlabeni. Angazi ukuthi iliphi ilanga but ubaba wakho uzodlula emhlabeni, seyikhulumile izinto. Megadlula emhlabeni kuzomele wena ulale naye ubaba wakho. The time ulala naye wonke lama-powers akuyena ok-attract imali azongena kuwena mntanami. Mase uyaqhubeka-ke uqhubeke nebhizinisi lasekhaya. Aqhubeke kuma athi kuwena mntanami ukuthi uyasithatha lesinqumo sokuthi uhamba uyolala nesidumbu sababa wakho noma siyahamba siyohlala emgaqweni singabi nalutho. Uyayibona le soft life nje lo kade uyijwayele izohamba kube ngathi ayikazi ibe khona kwamuzi lo uyobe ngathi awukazi ube khona. Ubaba wakho mina ngahlangana engenalutho enamabhluku amabili nama-under amabili. Shukuthi zonke lezi zinto lezi azakhile ingenxa yalomcebo. Kuyolahleka kwasani. Kuyosala lo ma-under amabili namabhluku amabili mangabe kuwukuthi asakhona. Kosala into ekade nayo mangabe kuwukuthi uyashona. Aqhubeke kuma achaze athi uyambona ubaba wakho mntanami bengingabonakala ukuthi uthwele bungeke usho nje ukuthi uthwele nawe mntanami akho lutho oluzodingakala angeke kuze kubonakale. Umina nje ngizokwenza umsebenzi ngiqhubeke nawo ngoba umina engasayinela lesibopho. Wena okudingayo nje ukuthi uthathe ama-powers ulane nobaba wakho mase uyaqhubeka-ke ukhulisa ibhizinisi lalekhaya lidlondlobali. Ingakho mntanami ngikuyisele enyuvesi ukuthi ukwazi ukuqhubezisa ibhizinisi lakini. Ey bafethu ngicabangeke manje ngiyimagine-ke sengilele eminyango emgaqweni ngiyimagine njengoba uma esho nje ukuthi kuyohamba yonke into. Ngicela ukunitshela-ke inyanga masiyakhuluma ithi hake mntanami mangabe kuwukuthi uyasivumela lesinqumo uyasi-accept uzongena lapha endumbeni-ke ungene kulesa sicabha esibomvu uzofica iwashingi lapho engangesilinganiso somcebo wakho. Ufike lo washingi leyo uyiwashe mase uzoqeda uyababona olayini la bakelile uzoyineka la. Muyiqeda ukuyineka kuyobe ukona-ke ukuthi uyasi-accepta lesibopho. Uyaqhubeka nokuthi uyawathatha amandla baba wakho. Uyothi uyafika ekhaya-ke ubaba wakho immediately mangabe shona isidumbu sakhe before nisise emakhazeni kuyomela ukuthi ulale naso mntanami. Uyowezwa amandla engena kuwena esuka esidumbwini engena kuwena. Lapho-ke ibhizinisi lakini liyoqhubeka lidlondlobali inguna phakade. Kuyoze kudlule wena-ke emhlabeni nawe udlulisele komunye. Kokungekho lula ukuthatha leso sinqumo. Kodwa ngacabanga ukuthi bathi ubaba uzoshona vele ayisekho i-reverse, ayisekho iyenze njani. Angeke ngikwazi ukubuyela emgaqweni. Bazothina abangani bami, bazothina abantu. Lonke loludumo nokukhonzwa nokukhothanyelwa ukuthi nginemali sho ukuthi lizohamba. Ngangena bafethu endumbeni yesicabha esibomvu. Ngayiwasha iwashingi. Ngaphuma nayo abantu bebhekile ngayineka. Alilizela amabutho alomfazi noma naye wakikiza nalomfazi naye wakikiza kwashaya izandla kwathiwa hayi ke ngisebenzile. Ake sibuyele ekhaya-ke vele uma endleleni uyangincoma mntanami wenze kahle isinqumo sithathile bese singekho isikhathi. Ngithulile ngithi du ngisashaya overload kumele ngihambe ngiyolala nesidumbu sikaBaba. Phela mina ngiyitshitshi ngintombi into angikaze ngilaya nomuntu wesilisa. Useyangichazela kuma ukuthi yabona lapha emgedeni nomuntu wesifazane kuhamba kanjani. Into ehaba wakho uzofika uyihlokohle kuphi kanjani mntanami uzokwenza kanjani. Hake bafethu cabanga-ke ngifike-ke ekhaya mesifika vele ubaba uqimizekile laphayana phansi e-dining room. Ayike bafethu-ke uma athi phezu kwakhe-ke mntanami sekuyisona-ke isikhathi lesi. Futhi ubaba wawumuzwa esafudumele eseqala ukubanda kubona ukuthi usanda kuqimizeka manje. Shukuthi mhlawumbe sithe singena ngegate kwayima eqimizeka. Hey shukuthi akusekho manje yenze njani ukuthi mhlawumbe ngabiza i-ambulance noma yini uma athi phezu kwakhe mntanami. Hake bafethu the pain yokuthi ngingakaze nje ngenze lutho. Ngizoyiqeda mina ngesidumbu. Kodwa uma elekhuluma ngaphandle kwesicapha athi hayi enza mntanami masimali ikhona uyoyikhohlwa ikona konke lokhu.
Ayi bafethu-ke emva kokwenza nje ngezwe ngathi khona into engena kumina esuka kubaba ingena kumina, amanye amandla nje angibamba. Futhi lawo mandla ngawezwe ngathi ngiwambethe njengengubo. Ngicela ukukutshela ukuthi after that ibhizinisi bengiqhuba kahle, imali ingena nje kumnandi, kuhamba kahle enkampanini. La eqala khona inkinga yakhe, uma useyangitshela athi mntanami, ubaba wakhe esaphila, umndeni wakhe bekawusondeze eduze kakhulu. Ngangimiyala ngalokho, ewuthengela zonke izinto eziwufunayo, ebathengela amagrosa, ekhokhela iy'ngane ey'koleni, enza yonke into nje. Nawe mntanami kuzomela ukuthi usondele emndenini wakho. Ngaqala-ke bafethu ngasondela-ke emndenini wakababa. Ngikwenzela izinto, ngibathengela amagrosa, ngibalungisela nje, ngibasiza. Bengithanda, bengikhothamela ukuthi hawu Nkosi yami, wafa udladla kodwa nje wayishiya udladla. Washiya nje umuntu ozosiphatha kahle njengoba kade siphethe kahle kwayiyena. Inkinga la ikhona-ke bafethu, yazi labantu mengifaka iy'ngane esikoleni ngikhokha i-school fees esishisayo ey'koleni ey'bizayo ngemali yami, iy'ngane ziyafeyila. Ukwabona umuntu umlungisela ikhishi nje, umbone ukuthi uyaligugisa, liyaguga ikhishi. Impilo yabo nje imahlapahlapha, ayishoni phambili, ayiqhubeki phambili. Kodwa uma uleke ngitshele njalo athi nakekela umndeni wakho. Yazi nalokudla engibafida kona ngathi nje ngibafida isichitho. Uyazi ukuthi abantu kuvelane kube worse mangabe bedla lokudla kwami. Kodwa nje umndeni nalapho usangithanda, usangikhothamela ukuthi Nkosi yami thina siyayihluphekela-ke. Kusukela kudala nakudala ubaba wakhe ezama, kodwa nje into zethu ayilungi, siyayihluphekela. uNkulunkulu wesibekele nje udladla ukuthi kube yena ongcono emndenini, kube yena osinakekelayo. Ayibo, ngelinye ilanga-ke uma useyangihlebela ukuthi ngiyadingakala le phela esigodlweni kaNkosazane. Ngiyokwenzani-ke mina kaNkosazane, ngoba kwathiwa uNkosazane mina ngizolontunja, ngizoqhubeka forever mengilale nobaba nje. Hake ngihambe kaNkosazana, uma ethi ngibiziwe ngihambe naye-ke. Afike kuNkosazana asho ukuthi ubhuti kababa, shuthi yini u-anti, ubhuti kababa iy'nsuku zakhe sezinambadi. Mengibuya nje kumele ngibe seduzane naye ukuze isigameko senzakale phambi kwami. Mangabe eqeda nje ngiyihlikihle, ngithatha umgede wami ngiwuhlikihle emgedeni wakhe, ngiwuhlikihle impela ngize ngifike kwelesithathu izulu. Hayi bo, nangu manje sekuthiwa mina ngihambe sho ukuthi ngihambe manje ngiyolala no-anti-ke futhi manje nesidumbu sika-anti. Ayi bafethu, lo Nkosazane uyangitshela vele ukuthi ayisekho iyenze njani, vele uzodlula emhlabeni u-anti wakho. Uthanda ungathanda akukho emandleni wakho, sekufika isikhathi sakhe. Wena okumele ukwenze ukuthi ukholektha lo mphefumulo wakho, ukholektha ngento yakho, ngomgede wakho. Sho ukuthi ukholektha ngesitho sakho sangasese, lo moya wakhe or lo mphefumulo wakhe, ngoba yonke imphefumulo yomndeni kumele igcine la kuwena, ngoba wena isikhondla siphethe yonke le mphefumulo. Hayi bona kuvuleka amanye amafayile kade ngingawazi-ke mina ukuthi kahle kahle mina ngiyaqoqa ngikholektha imphefumulo yabantu. Hayi-ke bafethu-ke u-anti-ke ngimsondeze eduzane ngoba sengiyathi iy'nsuku zakhe y'sondele. Ngihlale naye, uyangitshela futhi ungitshela uMakhosazana ukuthi if angikwenzanga lokho izinto ziyohlehla, ziyobuyela emuva. Kwamele ngiwukoleke lo mphefumulo ngoba the time ngibadlisa lokudla kwami, ngibenzela lezi zinto zami, it means labantu laba ngiyaba-owner. Once wahamba umphefumulo wakhe engawuqoqanga, uyofika uphikisane nami ngale mase izinto zami ziyabheda, ziyamoshakala. Eyi bafethu, ngenza-ke njengoba ngitsheliwe ukuthi angiboyikhuhla kwisponji sika-anti. Ngithatha umgede wami ngiwukhuhle nje esponjini sika-anti ngize ngifike endumisweni. Ngenza njengokuyalwa uNkosazane uMakhosi lo osithwalisile phela ekhaya. Hayi-ke bafethu, engathi lento le isiyangisinda-ke manje ukuthi kahle kahle impilo yami it's all about this manje. Kodwa kusekho ukubuyela emuva, kumele ngiqhubeke ngishone phambili. Hayi-ke ngicela ukukutshela ukuthi maduzane nje kwenzakala futhi emndenini. Hayi-ke that time ngayitshela ukuthi hayi mina-ke soze ayikho nje into engizoyenza.
ngikhathele yidumbu. Shukuthi kahle kahle mina ngisasiya umuntu sengintelala nedumbu. I didn't ask for this. Angiyicelelanga mina yonke lento le. Akuphela okuphelayo, kusala okusalayo. Hey bafethu, uma wami wangibamba wangibophisa okohlanya, wangenzisa nomuntu nesidumbu. Wathi akukho lutho oluzophela la. Wena le dumbu uyolala nazo, as long as usaphefumula uyolala nazo le dumbu lezi. Ake bafethu, iyaqala ke manje lento, sengizwa imbobo enhlizweni yami. Lezi zinto seziyangihonta zonke, seziyangihlukumeza la ngaphakathi. Hayi ke sibuyeleke kunkosazane because imbobo ngase ngizwa kabuhlungu, ngingasakwazi ngisho nje nokuphila kahle nje, sengihlezi ngizwa imbobo. Hayi mangabe siye kunkosazane ke laphayana, angitshela ukuthi ingoba ngangingasafuni ngenziswa ngenkani, imali izoqhubeka ukungena. Kodwa because ngangenza ngenkani ngingafuni, lokuhlukumezeka kuzohlukumeza mina. Angeke kuze kuphele ngiyohlukumezeka kuze kushone omunye emndenini mase ngenza kahle naye esayidini la umuntu wasesayidini lababona igazi likaBaba. Koze kushone onegazi lababa mase ke ngenza kahle naye ngingafostiwe, and then le feeling le ngiyifilayo it's when iyohamba khona. Ngathi mengibuya bafethu ngahamba ngaye ebuilding elide, ngafika ngayiphonsa khona. Ngiqonda ukuyibulala, ngathahlazeka phansi, ngazizwa ngidize emoyeni. Hayi ke bafethu, mina ngicabanga ukuthi ngifile kanti ngizovuka 3 months later. Kade ngihleli kwikhoma. Ngivuka odokotela sebezame kwasani bayisave impilo yami. Mengiphaphama Nkosi yami, kanti ngisalana emhlabeni ngaqale ngabona unesi, ngayitshela ukuthi ingelosi egqoke into ezimhlophe enezinqe ezinkulu nje, ngayitshela hawu ingelosi enezinqe ezinkulu kangaka, kanti nezingelosi nazo ziyapaka. Hawu ngisawubona ngelosi, kanti unesi bafethu wathi unesi hawu usuphaphamile. Aha, kanti I'm back to reality. Isibopho nesifungo nokuthwala kusangihlalele ukuthi ngiqhubeke nako. Uma athi ngiyaxolisa mntanami, ayikho iyenze njani. Khona omunye umuntu osondele emndenini. It's when I took a decision ukuthi ngizovuma, ngenze ngathi ngizokwenza, kuthi ngelanga lokwenza ngivelane ngiduke nezwe, ngilahleke nezwe. Ngahamba ke bafethu ngaduka kanjalo, izinto zasala ekhaya zabheda zabhidlika, nami nje ngabo ubolile wephara elihlala emgaqweni. Ngelinye ilanga ke ngisahlele emgaqweni kanjalo, qhamuka omunye umlungu ke ufuna abafana abazomxoshela amagalofu mangabe udlala igalofu. Hayi ke lo mlungu ke bandla unesineke bakithi asihlalise esikhenkeni semoto yakhe ngemuva. Hayi ke asithathe asinikeze izingubo ezintsha, athi asigezise la, athi hayi gezani, umsebenzi wenu ukuthi nizokwenza kanje. Hayi ke mase sigezile athi hayibo wazwa intombazane enhle futhi ukhuluma nesilungu esikahle, kuyasho ukuthi wafunda ezikoleni ezikahle, kwenzakalani ngawe. Ngimchazele istory, ngisibeke, ngimbalisele sonke istory. Asuke ke lo mlungu athi hayi lalela la, angesadlala kwagalofu lelo. Angithatheke lo mlungu ngihambe ngiyokhulekelwa. Abanye abazalwana babelungu bangithandazele, bangikhulekele bathi they break imoya emibi, they break ama spirits. The time bengithandazela kube ngathi ikhanda lami liyalahleka, ngathi ikhanda lami kunento ezibabayo emzimbeni. Hayi ke labelungu belokubelesele bengithandazela izinsuku nezinsuku. Ngelinye ilanga ke it's where I felt a breakthrough. The day ngifila i breakthrough, kwabe ngathi kunamashida ambulekayo, kwabe ngathi kunento eziqhumayo ezidabukayo la ngaphakathi kumina, kwabe ngathi kunemoya ephumayo. It's when ngathola khona ke i breakthrough yami. Ngaqala kancane ngumashanela emsebenzini walomlungu. Wathi lo mlungu yazi kodwa ngathi une business skill inyana nje, kuyasho futhi nokuthi ufundile. Hayi ke lo mlungu wagcina sengifaka ezikhundleni inyana ezincanyana, ngaqhubeka nami ngaze ngafika esimweni la esengikwazi khona ukuthi ngiphile ngiyimele ngokusemthethweni. It's when I started nami business lami ke again, sengilenza ngokuba clean, ngingabe ngisayenza imoya emibi. By that time uma
wesehlala emgaqweni-ke naye futhi. Ngamlanda-ke ngamletha ebelungwini, nabo bamkhulekela bamthandazela, naye wayithola i-breakthrough yakhe. Ngikhuluma nje noma sesiqalile-ke impila kabusha, sesamakholwa, izinto zethu sesihambisa ngononina, asisasebenzisi ama-dark forces ukuthi zenzakale kahle into zethu. Sesenza nje ngokwesilinganiso somuntu nangamandla uNkulunkulu asiphe wona. Kodwa-ke impilo isimnandi futhi sesiyaphila nje noma singasasizona-ke igwili lesasizona ekuqaleni, kodwa nje kuyaphileka and kumnandi futhi ukuthi uphinde uthole i-second chance. Ngizoyibeka lapho-ke indaba yethu yanamhlanje iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Ungakhohlwa ukuthi uhambe uyosifollowisha on our YouTube channel ebizwa ngokuthiwa uBuzz SA. Siyanithanda kakhulu.